Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Usathane uyangifuna nami. Uke wangiphuca ubuthongo phakathi kwamabili wabeka maqondana nelanga. Ngimbuza ngani wathi ayikho inkomo yobuthongo yini ulaleleni ulelo bentobeko okanye benhlupheko ngoba nangomhla uphela koba khona impi phakathi kwami noNkulunkulu awazi ubani oyonqoba ngakho mphathananka amandla ami obumnyama ngifuniye lapha esikhomeni samfowenu kuneyinkulungwane zamalandi ungaqala umbulale manje yena ungisiza ungenze sokwakhayina ngifuna ukwenza isicebi ngokuphazima kweso kwazi banje kusasa ngaso usuhamba ngonyanyavu lemoto usathane uyangifuna nami. Uthi ufuna ngilale nezingane ezincane engakaqedi ngishunyaka uthi angikhululeke uzongipha isibindi sokwehlisa inapukeni ngingesabi ngimbuza ngani ungangithuma kontanga yami wathi inkinga ontanga yakho basendleleni eyekufeni ungibona nje nami ngilinde bona wena hamba lapha empeshonini ezalikazini ufike uyiphuthe yonke imali maqedi uyidlwengule nyusa ushukela kubantu abadala sondeza izinsuku zabo zogcina mawuqeda hamba lapho othandweni mawufika khona. Ungahlali isikhathi eside mawulale nabo ngoba ungqobile ndodana ngoba lamantombazana ngiwamkelisa besilisa nganhlanu ungakaphumi ngishonelanga ngiwenza khole ukuthi uthando libunjwe kanye nemali wena kunamalini kodwa khulileke ungakhathazeki yabona kusasa ngifuniye lapha emgaqweni omkhulu lo uthela wayeka ubheke eThekwini kuzodlula imoto emali lapha ngehora lesithathu ntambama ngifuna wehlisa ife limnyama kanye nesithombe sikadilayila ebusweni buka driver ngifuna kwenzeka inhlekelele ke kunuka igazi uyasazi isibhicongo usathane uyangifuna nami. Uthi ufuna ngiqede imishado indandathe emnweni ufuna ukuyibona esikalini abanikazi bazo beyidayisa uthi ufuna ngiqede imendo kulabo abasafuna ukugana ngijikisa inkomo endleleni uma ngihlula yilokho angiyifikisele ngobuthongo ilala undendende bese kuthi laba bamithi angibenze beyikhipha ingane uma ngihlula yilokho angishintsha ibala ngenze bemhlophe kodwa umnikazi waye kube kuyena uZulu. Usathane uyangifuna nami kanti nesithandwa sami mangisibuke ebusweni kuvele kufika isithombe sawo wonke nje amadoda sekalala nawo ngaphambilini usathane useze wangizuza nami kanti usathane uyakufuna nawe usathane uyasifuna nathi usibhalisa inkondla inokuphila kodwa thine besisemaweni ekufeni uyakwazi esifubeni ilapha esigcina khona imfihlo zethu zasemhlabeni. Uthi ufuna ngiye kulabo abathandana kamnandi ongafunga bafuna uqopha umlando othile uthi manje baxabana babekana isandla benze befakana enkantolo bethandane kabuhlungu uthando luze ngemuva kuba umthetho phambili make bahlukana benze bekholwe ukuthi umhlaba uyisiphambano bonke babethele esonweni usathane uyangifuna nami. Uthi mangike ngahamba ngemiyalelo yakhe eyongandisela ilimi ezaseGibhithe nangale kolwandle uthi uyongandisela ilimi ezaseGibhithe nangale kolwandle uthi uyongikomelisa nangonwelo impondo ngoyithola sengimdala kanti amaphiko ayodemana emile endleleni kophaphama sengisemoyeni kophiwa igama elisha ngobizwa ngoLatifa indodana kaLucifer ngifumbathisa inkeshezana kashukela ethi ngiyindodana phuthuma uvuvuzele esonweni okwakobanika ukuphila ngaphandle kwesono isono masimnandi kangaka imali impande yesono odadewethu ubafica bekelile emgaqweni bedayisa imizimba engcolile ngethemba lokuthi imali yamgeza umuntu sathana ngisafuna ukusebenzela manje wathi kanjani ngoba nasebusuku uthandazuleli ngesisu okusho ukuthi usawathokozela amadimoni kanti ongene lapha akabe saphuma kanti ophumile akabe saphila usathane uyangilinga manje unokuvusa umuzwa wothando njalo mangike ngabhekana nodadewethu emehlweni uthi alikho iphutha ekuthandane nomuntu wakini kwenziwe njani ke phoma umthanda. Usathane uyangilinga manje unokungumlisa amantombazane ngamehla engqondo ethi hamba uphikelele kuwo yithi kanjani ngoba zonqaba wathi inkani yayidalelwe zona izimo ezifana nalezi hamba ufike wabambe ngenkani ngoba nalo thandana naye uneyithandwe iningi kakhulu ezihlala kuye enhlizweni ezinye useze wayibeka lapha ephaketheni imakhala ekhukhwini mawungamkhuthuza manje ungaphuka inhliziyo buka. Usathane uyakufuna nawe kanti mangayike ukuthandaza usathane uzokuzuza nawe yabo.